Hi, this is Mulala Manyezi, impande eGawula Zizweni, Ngonya Mabelusi le. So namhlanje ke bantu abadala ake sicacise la kunabantu abanedlozi lamanzi. Uyazibuza ukuthi inkosazana yamanzi ihlangana nayo. Yini ekuhlanganisa nayo? Singabantu bakamoya, singabantu abaphilayo. Sisuka khona olwandle. Yingakho si-connected nani nolwandle. Yingakho amadlozi waphupha kephi olwandle, ngoba nawe mhla ushona uzoya kuphi olwandle. Uphendela kubani? Kobaba omkhulu bakho nakogogo bakho bonke. So vele ezumntwana okhethiwe, inkosazana yamanzi iyazi ukuthi lapha ekhaya kunomuntu ozolapha noma ozophilisa umhlaba. Kule ngcebo enginayo sengizofaka nami okwami. Yingakho inkosazana yamanzi uzoyenzela yodwa eceleni. Izoba separate because ikhethile ngoba ibona vele ukuthi kunabantu abadala ababephila, abanamandla, abawadlulise kusibanibani. So wena uzowathatha lamandla uwasebenzise. So uzoloku iphupha le mermaid, uphuphe kwawena ufish, uphuphe into eziningi. So akwazi ke manje ukuthi awu yindaba manje mina ngila ekhaya, yini engihlanganisa nenkosazana yaselwandle, ngiyilalela ekhaya kade nje ngilele ebusuku bonke gudu sengibuphe inkosazana yamanzi sengisolwandle. You are connected, ukhethiwe, iyakuthemba nayo yonke into. So uphupha ulwandle lifika kini lizokulanda, uphupha inkosazana yamanzi, uphupha izinto eziningi. So your dreams can show you ukuthi unedlozi lamanzi, unekhaza solwandle, unezempahla zasolwandle, nayo yonke into yasolwandle. Akwazi ke manje wena usuloku uzibuza ukuthi yini ekuhlanganisayo. Angeke izize kini and angeke yafika kini because vele yini econnecta ngomoya, iphila emanzini. Ngaphandle kwamanzi ayikwazi ukuphila. Ihlala khona eniyohlezi ihlale khona, kodwa iconnecta ngawe ini with energy and power and spirit. Kodwa kungalokho ingakwazi ukungena kumuntu imenzise something kodwa kusuke kuyiyona. Itricky kakhulu inkosazana yamanzi. Iyona ekwazi ukurula wena, ikwazi ukurula ngisho umhlaba ngendlela yayo. But wena unikeziwe amandla ke. Izodinga nje izinto ezimbalwa ukuthi wena uzenze. Izophila ngawe emhlabeni inkosazana yamanzi. Angithi iphila olwandle, but in order to explore and see the world, izokwembatha ispirit sayo sizokwazi ukuhlala kuwena. Ikwazi ukuphila, ikwazi ukubona yonke into. Ikwazi ukwenza izinto through you. Yingakho uzohamba ngesikhathi kube nezinto osiphatha moya olwandle, utshwala, iphuzo. Ifuna izinto ezifancy because fana nokuthi uzothatha umuntu okade ehlala emakhaya umbeke eThekwini, ufuna ukubona yonke into ngoba akayazi lento. So nayo inkosazana yamanzi izophila ngawe. Yingakho iza nenhlanhla iveli ininto esekufihlakaleni. Izokuthuma, izokwenza ukuthi ukwazi ukwenza yonke into, ukwazi ukuphilisa ngamanzi, ube nama miracles because nayo inama miracles. Nawe uzoba nama miracles, uzokwazi ukwenza izinto abantu abangakwazi ukuzenza because uhamba nenkosazana yamanzi. And you need to be very proud about that. You need to be very proud. Yabo, abanye vele baba nama condition akhona emzimbeni wabo because vele awusewedwa, sekukhona lomuntu ophila kuwe, ophila ngale. So mase kuhlangana imizimba emibili, phumani lapho umuntu ongayiqondi. So kumele futhi nalonto uphile nayo, kodwa ube nendlela nawo ukuthi into obufuna ukuthi ibe right, ibuye kahle. But omunye bane rash, omunye abonje kuba nezinto eziningi, omunye umvala inzalo because into engafuni ukuthi kusabalale. Yabo. So inkosazana yamanzi inkomo edla yodwa.
but not in a bad way, but iba nomona ngawe. So ifuna idinga ngaso sonke isikhathi uhlezi uconnected, uhlezi spiritual awakened, uhlezi nje spiritual awakened kakhulu ngesimo sakho. So izocela nje kakhulu ukuthi ifune nale moya ungaloki manje udidise ukuthi hayi mhlawumbe ngizoba isangoma ungaba nesithunywa uhambe nenkosazane yamanzi, because there is a gift kuwena ukhethiwe la ekhaya. So nalanto le is so connected with the family blood la ekhaya. Mhlambe kudala ekwazi ukubusisa omkhulu bakho, isikhetha wena njengomntwana. Uzoyithini into enjalo? Ngeke uzuyibalekele ngobani iyala ekhaya lento. So umoya wala ekhaya sibiza kanjalo. Umunye uye olwandle agcine olwandle senza izinto eweird, because umoya usujabulile ukuthi usulapho, nawe usuyaphila kakhulu kuwe. Sumbona umuntu secollecta ama seashells, kodwa mase uyambuza ama seashells wenzani, akazi naye. Because like, okay, I'm just gonna keep them, yabo, or ngathi ngingena emanzini and say whatever. Uzoshinta kade ngaplananga ukuthi uzoyisho, because usefike ekhaya elikhulu. So ngicela nazi ukuthi amadlozi wonke ilapha ekhona wonke, iphupho angeke idlale ngawe, but make sure ukuthi you are connected namanzi. Uyayo olwandle, uyawenza amaladi. Inkosazane yamanzi yakuthanda ukudla, yakuthanda ama-fruits, yakuthanda ukuthola lezi zinto ezingekho emanzini ehlukile, yabo. It goes with expensive stuff. You wearing different things, because uzombona umuntu ogqoke izinto ezama-seashells ubaningi different colors, because lento iyayithanda into enhle, bright, beautiful, yabo. Don't like undermine umuntu ogqoke izinto nje ungayiqondi. Not, it's just that uconnected, umoya wakho ujabulile, umoya wenzuza, umoya wenkosazana, I mean ujabulile, yabo. I think I need to talk about things because next time, because like guys, inkosazane yamanzi, it's so very powerful. It's so very powerful in amandla. So pay more attention to signs and dreams and follow whatever they instruct you to do as a spiritual gifted person. Because and umuntu ohamba nenkosazane yamanzi uyathanda uhlala yedwa, and it's so hardly for that person to play loud music. Uwenza into omhla ethanda ukuyenza, and he or she's so picky to things. Akenzi noma ngabe yini, and akahlali noma ikuphi, yabo, ngoba akafuni into ezombuka. Inkosazane yamanzi ayizwani nabantu abaningi, ayizwani isixuxuko. So ithanda ukuthi ilungise izinto iyodwa and iyenze izinto iyodwa. Omunye umuntu can be business minded. If uhamba nenkosazane yamanzi, you're gonna be business minded, kodwa it will be very hard for you to work with somebody else, because it's going to be so hard for you to follow that person, to avoid any conflicts and anything. Ngobani lo moya ufuna ukuthi wena self unjani uzenzele into yakho futhi ungahlangana nabantu abaningi. Don't be so shocked bekanjalo. Don't be so shocked bekanjalo. Umoya ophila kuwe uzohlezi kuwe each and every time. Okay, so ifoni idlozi lamanzi, umntwana wamanzi, uphile emanzini, you pray, you always striving for peace. Peace ibalekile ifoni idlozi lamanzi, because lo moya masucasukile umuntu ufa ngisho ukufa, ulimala ngisho ukulimala okucindezelayo. And again, if you're having this type of spirit, it will be so hard for you to follow church, ngoba
kunabantu abaningi, not like awukholelwa kuNkulunkulu. You do believe in God so much, but it's be very rare for you to follow whatever, anything that is happening ngenkonzo. So kodwa mowedwa have uzohlabelela, have uzoshumayela, have uzolifunda izwi, have uzolalela ama ministries, ama preachers, whatever ezobe yenzeka ngoNkulunkulu, you will be there and be 100%. So not ukuthi ungeke uzwe unganje, but it won't be something like every single day when usesontweni. Lo moya uzwa nento njalo, ufuna uzinze ekhaya, ufuna ukuthi ube into yaphambili. Sometimes you will feel like you need to have excitement nje and go to something like create something fun, phuze kube mnandi, ube wild. And sometimes kuphela unyaka noma izinyanga ungazenzanga futhi izinto nje ezinefun. Ngobani lo moya uthi yabo uyakusikaza, wenza into phinde futhi uphinde ukusikaze. Ngobani iwona, not ukuthi just you, it's the spirit, yabo. So ngiyacela nje ukuthi if unalo moya uyiprotect, ngoba once umuntu wakuthwebula wona fana nokuthi useqede yonke into, ibhayibheli lakhe seyimisile. Kodwa zikhona indlela zokuphinda futhi idlozi lakho libuyise back. Kodwa kufanele nje ukwazi next time ungavumi abantu badlale ngawe as umntwana wedlozi. So ngiyacela nje ukuthi ekhaya nje ake sike sifocuse kwimoya yethu, ulandelele idlozi lakho, uhlale nalo njalo, ungabe buthakathaka. Uye emanzini wolwandle, uphathe oncancane, uyincenge lo moya, uze kahle ungeze ngolaka, ungavali izinto ngoba phela ave uvala uma ungawunaki ave kube ngathi uthakathiwe kanti cha yiwona. So ufanele nje ube connected, uye emanzini, ukukhombisa uthando ngoba nawe usuke ukuthanda, ngoba ukwethemba kumcebo, ufuna ukuphila ngawe wenze zonke izinto emhlabeni through you, uye phambili. Sometimes umuntu onomoya umoya wenkosana yamanzi uyakwazi ukuthi enze izinto eziningi, akwazi ukuthi umuntu usowudokotela, omunye mhlawumbe uyayisebenzela, omunye wenza into eziningi, umabhizinisi, kodwa unawo umoya nje ufuna ukwenza izinto eziningi. To be honest with you, ofuna nje like ongadeli, ofuna everything. So umuntu owanawo nje umbona enza izinto eziningi, kade la usenza lokho awusamazi, yazini wona lo moya. So just relax, don't be so confused, don't be so stressed. Release whatever it is in your mind that is giving you a negative thoughts. So namhlanje nje work hard on yourself, work hard on yourself and do your best as a spiritual person. I'm willing to see the improvement, like honestly, and a lot of changes in impilo yakho as umntwana wedlozi. Ngiyacela ke emakhaya anikhombise ukuthi manje niphetheni, ngiyahamba nalo moya, akekho lalayo, give up high, give up la, give up mina, khuluma nawe. So thank you for your time. Don't forget to like and subscribe. Emakhosini. Bye.